Iyanda imibuzo kamasosha kulelo Mzansi Afrika athunyelwe kwelase DRC noma kwelase Congo kuyobamba impi nezwe lase Rwanda noma ke nama M23. Angiqale ngikubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngizesiqiniseko sokuthi subscribe maqedwe le video ushaye like bese uya comment kulolu daba namhlanje. Udaba engize ngalo njengamanje luthi kushana imbono ngamasosha amabili kulelo Mzansi Afrika ebekade kulokhu ke kuzula amahebezi ukuthi ke asithwele le ezweni ke lase DRC kanti ngempela sekuqinisekisiwe ke njengamanje ukuthi cha lamasosha ke amabili asifazane asempini ngempela asithwele okusho ukuthi ke akhulelwe kodwa indida ke enkulu ukuthi ke lamasosha akushiyele lo Mzansi Afrika yiswa nje le eCongo ebekade ke engasithwele okusho ukuthi ke lezi zingane abasithwele ke njengamanje laba besifazane bafike basithola le ezweni laseCongo nosekwenze kwaphambana amakhanda kwizakhamuzi kulelo Mzansi Afrika ukuthi ngempela kwenzeka kanjani ukuthi ke le empini kube khona abalala nayo beze benzeke nezingane ekubini kukhona amasosha kulelo Mzansi Afrika agcwele ke esibhedlela ngenxa yokulimala kanye ke nalawo ayishumi ebekade ke efihlwa nje ngesonto elidlule emva kokuba ke alimale aze ashonele khona ezweni laseCongo ebambe impi kodwa ke qhamthushu sekuvela ke laba besifazane abamithi abekade behambe bengamithi isidalo la abantu ke boMzansi Afrika bayazibuza ukuthi ke ngabe lezi zingane zabo asebeyimithi njengamanje obaba bazo ingaba amasosha kulelo Mzansi Afrika noma ke enemy le abakuleli boMzansi Afrika abalwa nabo okungenzeka ukuthi ke ama M23 noma ke alabo basezweni laseRwanda abanye futhi bayabuza ukuthi ngabe mhlambe insizwa zaseCongo eseyiboneke izintombi emasoshini akuleli loMzansi Afrika udaba la khona lusa developer sifisa ukwazi ukuthi ke unkosazana Angie Motshekga uzolithatha kanjani lo daba lobucayi kangaka nanokuthi ke uzosixazulula kanjani lesimo ngoba phela ke lesehlo sisho okukhulu ngombuso noma ke ngobavikela umbuso akuleli loMzansi Afrika nokuthi nje umbuso lapha eSouth Africa uzokuthi ukuthatheka kancane ngenxa ke yezenzo ezenzakalayo kuleli yazwe laseCongo. Ngicela ukuthi ngivale khona lapha ke le ndaba nganza kwethu bese ke hlangana ama comments ungitshela ukuthi ke wena yini ocabanga ukuthi ngenziwe ukuthi ke kugwenywe igameko ezifana nalezi bese ngizeliqiniseko ukuthi uya like futhi ke uya subscribe asibane nayo kwi video landelayo. Ngiyabonga.